Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma egomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi imbukelo inohlonze emini nje. General Fanny Masemola welcomes the judgment handed down in the North Gauteng High Court, which dismissed the application brought forward by the Society for the Protection of Our Constitution. Njengoba iqhubeka imizamo yokutakula abamba ngokungemthetho abasemathunjini omhlaba eStilfontein eNorth West, inkantolo ephakeme yasePitoli isichithile isicelo senhlangano ebiyifuna ukuthi uhulumeni ahlinzeke ngosizo oluphuthumayo kulabo abasemathunjini omhlaba. I never said anything about Ndlozi. So do not bring your Shebeen gossip to me and want me to glorify some toilet discussion. Umholi we-EFF uthi akekho omunye umholi waleli qembu osazolilaxaza njengoba selibheke engqungqutheleni yokukhetha ubuholi ngenyanga ezayo. Usho lokhu ngesikhathi echitha amahlebezi athi uDokotela uMbuyiseni Ndlozi kusengenzeka alishiye leli qembu. It's important because we are calling on the entire society, especially men. Uyaqala namhlanje umkhankaso weinsuku eziyishumi-nesithupha waminyaka yonke wokulwa nesihlava sodlame olweyamene nobulili kuleli kanti wethulwa emcimbini obanjelwe eNorth West. We've got a saying in the Springboks, we don't count our days, we make our days count. So again, I've been part of the Springbok team for quite a while now. The life lessons I've learned there, especially on the coaching staff we've got at the moment, it's quite vital, not just in sport but in life at the moment. Congratulations to Peter Steph du Toit. Umdlalo wamabhokobhoko uPeter Steph du Toit usephinde wahlabana ngendondo yokuba umdlali ovelele emhlabeni emcimbini obubanjelwe eMonte Carlo eMonaco. Mbukelisi kubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini igama lami uNoxolo Mamtshali wakwaMwali sibonga kakhulu ke ukuthi uhlanganyele kanye nathi ake sibheke esiyidingida emini nje. Inkantolo ephakeme ePitoli isichithile isicelo senhlangano ebhekele ukuvikeleka komthethosisekelo. Le nhlangano ibifuna kusizwe labo abavaleleke emathunjini omhlaba emayini eStilfontein. I-Society for the Protection of Our Constitution ifakele isicelo emva kokuthi isitatimende esiphume kungqongqoshe ihhovisi likaMengameli uKhumbudzo Ntshabeni siveze ukuthi angeke kusizwe igebengu. Njengoba beselusenkantolo ephakeme ePitoli nje lolu daba lwafikiswa inhlangano ebhekele ukuvikeleka komthethosisekelo ngenkathi ifaka isicelo sokuthi kulekelelwe labo abasengaphansi komhlaba emayini eStilfontein esifundazweni North West nanokuthi engashawa indiva amalungelo abantu. Lesi sicelo sifakwe emva kokuthi kuvele ukuthi labantu bayizigebengu ngakho ke abakwazi ukunikezwa usizo. Inhlaka engaphansi kwahulumeni okungamaphoyisa nomnyango wezamagugambi wayo zithezo nabukho ubufakazi ensolweni zokuthi kuphulwa amalungelo abantu kulolu daba. Okubekiwe manje ukuthi kungavalwa indlela ukuthi laba abamba ngokungemthetho bephume nokuthi kuba abezimo eziphuthumayo kuphela abavumeleke ukuba bengene emayini. Okhulumela kwaKwaZulu uBrigadier Athlenda Mathe uqinisekise ukuthi ukhomishona wamaphoyisa uFanny Masemola usemukele isinqumo senkantolo. General Fanny Masemola welcomes the judgment handed down in the North Gauteng High Court, which dismissed the application brought forward by the Society for the Protection of Our Constitution. We have always maintained that we have never been in violation of any constitutional right to life and dignity. We have never blocked any shaft nor blocked any illegal miner from exiting through any disused mine shaft. Kanti bayishumi nane abamba ngokungemthetho abakhalelwa amasongo kaSigonyela emva kokuthi bephume kuyo lemayini izolo ebusuku. Bangaphezulu kwenkulungwane sebeboshiwe abamba ngokungemthetho kulandela umkhankaso oholwa abakwaZidlodli Operation Vala Umgodi. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Usufike wadlula umnqamla juqu we-Eskom ukubhalisa igubhu zogesi kepha namhlanje izakhamuzi zaseyindaweni ezahlukene ziyaqhubeka nokushaya ujenga ngaphandle kwezikhungo zakwa-Eskom. Ukuzwa kabanzi kembukeli ngalolu daba sixhumana nentatheli yethu uCalvin wakwaDludla. Calvin, sikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini. Sibonile impela ke izakhamuzi sagcwele lapho. Ingabe zithi yini eyilethe emahhovisi e-Eskom namhlanje?
Asibingelele kuwe noxolo sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya sisesowethu la eDiepkloof ngasesibhedlela iChrisani Baragwanath ikanti ke izakhamuzi beyiphume ngobuningi noxolo namhlanje ekseni uzokhumbula ukuthi ke isikhungo esiphehla ugesi kulelizwe iEskom besishaye ke umnqamlajuqu wayizolo labo abazoshintsha ke igubhu zabo ishintshwa ke kuKNR1 ziya kuKNR2 ekade wasesho ukuthi labo ke abangakhokhi nalabo abangenazi igubhu nalabo abathenga ugesi eindaweni okungesizona ezakwa Eskom igunyazwe Eskom kumele ke bafike namhlanje njengoba zingama25 kuyena ulwezi onyakeni u2024 zikhona ke izakhamuzi kodwa ke ikhuluza ka Eskom nazo zifikile la zazocacisa kabanzi ngoba ziyabona ukuthi ke kunojenge lwabantu beliphume ngobuningi bezozama ukulungisa ke inkinga zabo kodwa ke ikhuluza ka Eskom mangabe sikhuluma nazo ziyasho ke ukuthi cha abantu ke bayabhaliswa kwezinye indawo bashiya ke inombolo zabo zocingo uEskom ukuthi bathumelela ke emqhafazo phecelezi ama SMS ukuze bakwazi ke ukuthi beze futhi bahambe bayokhokhela uEskom useshilo ukuthi ke laba abantu abaningi abeze la bayamkweleta bamkweleta ke indodla zemali wasesho ke ukuthi ke uzobajezisa bazokhokha ke imali eyinkulungwane eziyisithupha zamarandi 6000 bayakhala abantu abaningi bathi abasebenzi wayesethu uEskom kulungileke njengoba ningasebenzi ke ngizongikhokhela ke amakhulu amahlanu amarandi 500 njalo ngenyanga ukuze ke ngikwazi ukunikeza ugesi labantu abalana ke bazozama ukulungisa lokho kodwa ke ngizozama ukuthi ke ngixoxe nabo ukuze bakwazi ukuyiphendulela abasho ukuthi ke babekwa yini lana nokuthi ulupho usizo noxolo abalidinga eEskom sawubona mama yebo sawona baba siyaphila ntombi endala siyabona ukuthi ufikile nawe la uzozama ukulungisa inkinga yakho yini inkinga yakho yini leqhatha noEskom Eskom uthi usithumela ama SMS qala emafonini ukuthi nge24 uyavala so kule viki efelile besifika la silala la iqueue ingahambi singangeni kwazi kwafika uRamaphosa then wasitshela ukuthi hayi laba begroup abathengayo and then ilone ingangeni numbers ingangeni bona basale thina esinganazo igroup esingafaki sasaphethe leza zakudala and then thina sibuye namhlanje ingakho sibuye namhlanje ke sesizolungisa umama akekho kulabo okuthiwa bawukhokha ugesi abanazo igubhu noma bathenga ugesi endaweni uEskom angayigunyazile noma angayifuni cha thina sawuthenga kepha kancane ngoba angithi wahamba wafakela abanye estradini sethu waphinda wabuya wathi uzosifakela azange asawufaka until manje ukuphi uyawuthenga kancane siyabonga kakhulu noxolo uyasizwa ke isakhamuzi ikhasimende ke la kwaEskom liyachaza ukuthi cha lona ugesi liyawuthenga kodwa ke luthenga kancane mbijana sawubona mama wena ke nawe ngiyabona ukuthi ukhona la nawe uzozama ukuthi ulungise niqatshaniswa yini nalesikhungo esiphehla ugesi hayi thina sina igubhu sikaze safakelwe igubhu so bese ngakwazi ukuthenga ugesi so kodwa ugesi beninawo ugesi besinawo abasifakela ngigubhu so lokubathe bazosilungisela kudala sihambe izola sithi sifuna igubhu so lokubathe bazuza namanje nje asina igubhu okay siyabonga kakhulu noxolo ke ngenxa yesikhathi lezi ezinye zezakhamuzi zila eDiepkloof sizozama ukulungisa ke inkinga yabo noEskom bayasho ke abantu ke ukuthi cha abanye bayawuthenga ugesi kodwa bawuthenga kancane umama bengikhuluma naye uyasho ukuthi ke cha yena ke isigubhu ke kwasigubhu leso yena kanaso nhlobo kodwa ke ugesi wona unawo kodwa ke uyaqhubeka uzongena la ngaphakathi angithathe intambo ke ngiyibuyisele kuwe noxolo lapha eOakland Park eGoli Sibonga kakhulu ke kuCalvin wakadludla ngalowo mbiko wombukeli kanti ke mangabeke siqhubekela phambili umholi weEFF uJulius Malema uyaphika ukuthi kuthathwe isinqumo sokuvimbela oyilungu leqembu uDkt Mbuyiseni Dlozi ekutheni ahambele ingqungquthela yokukhetha ubuholi ezobanjelwa eNazareth ngenyanga ezayo uMalema kanye nobuholo phezulu ekseni namhlanje bavakashele eNazareth ukuyohlola phela isimo ngaphambi nje kokufika kwengqungquthela uMalema utshela bezindaba ukuthi kuzofanele bangaphihli izinkulumo ezingelona iqiniso ngokuthi iEFF ivale uDkt Mbuyiseni Dlozi ekutheni ethamela ingqungquthela yokukhetha ubuholi beqembu eNazareth. I never said anything about Dlozi. So do not bring your Shebeen gossip to me and want me to glorify some toilet discussion. I'm not part of that. EFF has never said anything. If we've got anything to tell you, we'll communicate it. Maqondana nokungenzi kahle kweqembu okhethelo lwedlule kwaZulu Natal uMalema ukhale ngabaholi ababejutshela ukuyoqinisa umkhankaso wokhetho esifundazweni njengokuyibo ababanomthelela. To show you that there was something wrong, that
the Deputy President was doing with other colleagues in KZN, everything that was reported to us was extremely perfect. So they mastered the mechanism to meet the requirements, even if those things do not exist. uMalema uthi akekho owayefunzwa ungelona iqiniso eyinsolweni zokuthi osengumholi weMK Party manje uJacob Zuma unenkohlakalo ngodaba lokulungiswa komuzi wakhe osenkandla. President Zuma is corrupt. And it's not me. The public protector found him to be wrong. He rejected that. We took him to court. That's why he had to pay some monies back in relation to Nkandla. So what more do you want? What is misleading about that? uMalema uthi njengoba kusondela ingqungquthela yokukhetha ubuholi maphakathi nenyanga ezoqala abekho abaholi abathwele ngeqoma ngongena ezikhundleni eziphezulu. Uthi lokho kungumsebenzi wezithunywa zengqungquthela. Besivele enkantolo namhlanje iziphathimandla zomasipala wakwaNongoma enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal ngemva kokukhalelwa amasengo kaSigonyela ngesonto ledlule. Njengamanje kembukela isixhumane entatheli SABC uMlondi Radebe. Mlondi asikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini. Bekungacacile ukuthi baboshwe ngamapha amacala labasolwa. Sicela nje ukuthi kusichazele uchaze nombukelo sekhaya ukuthi kwenzekene enkantolo namhlanje. Angibingelele noxolo ngibingelele umlaleli esekhaya kade silapha enkantolo yakwaNongoma lapho kuvele khona kafushani imeya yawo lo masipala kanye no deputy mayor bese kuba uspeaker wawo umasipala wakwaNongoma uchief financial officer bese kuba nakhona lapha isikhulu esikhona lapha emahhovisini kamasipala naso ebesivelile lapha bese kuba umuntu ozimele onenkampani yakhe ebizwa ngemncisha holdings naye uvelile enkantolo kusolakala ukuthi ke kwaba khona ukushintshisana ngemali noma icala ababhekene nalo icala lenkohlakalo ukuthiwa kwaba khona imali babeshintshisana ngayo njengoba umbuso uthi uzoveza enkantolo amaphepha avezayo ukuthi ke kunemali eyingena kulezi ezikhulu zikamasipala isuka kuyena yena usomabhizinisi lozimele bafakela umeya kanye no deputy mayor nespeaker nesikhulu sakwa supply chain management kuona lo masipala wakwaNongoma kanti uzokhumula ukuthi ngolesihlanu oludlule baboshwa ngesikhathi belapha emhlanganweni noma kansela kuona umasipala nokwashiya imibuzo eminingi nokwathi uma ngabe iSABC zama ukuthola kwizikhulu zamaphoyisa zaveza ukuthi ke okwamanje zingeke zikwazi ukuthi zisitshele ukuthi kungani beboshiwe kodwa ke baqinisekisa ukuthi kukhona abantu ababoshiwe kumasipala wakwaNongoma njengamanje sesiyazi ukuthi obani ababoshiwe kwaNongoma kodwa nje sekusele ukuthi ke bavele baphinde babuyele enkantolo ngawo uLwesihlanu ngoba umbuso uveze ukuthi uyaphikisana nokuthi badedelwe ngebail kanti futhi okwamanje ufuna ukuthi uqinisekise amakheli abo ukuze bakwazi ukuthi mangabe beyithola ibail ngokwesinqumo senkantolo bakwazi ukuthi bazotholakala kuziphi indawo bonke labantu abathathu kanti nje noxolo ngizokufundela amagama abo umeya laphana uClifford Ndabandaba bese kuthi isekela lakhe uSabelo Nkosi bese kuthi uSpeaker ubabongile Sithole uNjabulo Edludla onguChief Financial Officer bese bawukhulekani Manqele onguSupply Chain Manager bese kuba laphana uVukani Gumede o-Director of Ncisha Holdings and so ngolesihlanu ke ilapho sokazi mhlawumbe ukuthi sizwe khona ukuthi ke ngempela kwakwenzekani kuleli cala njengoba sazi ukuthi ke bazobe befaka isicelo sebail nokuyilapho kuzovela khona imininingwane eminingi ngalo icala ukuthi ke kwenzeka kanjani konke lokho asibuyisele izintambo ngakuye studio. Sibonga kakhulu ke kuwe Mlondi Radebe ngalowo mpiko cha impela sesiyobeka indlebe phansi sithembele kini ke lapho KwaZulu-Natal ukuthi nizolokhu nje ke nisazisa kanye nababukele emakhaya ukuqhubeka kwalolo daba mbukeli bekumlondi Radebe ke lowo obesibikela njengamanje ke sathi iqu 8 ngathi kungabe sibuya sokuphathela udaba oluthi ikhomishana yezokhetho kwelaseNamibia ithi konke sekumi ngomumo ngaphambi kokhetho likazwelonke elizosingathwa ngolwesithathu waleli sonto. Sibona sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi njengoba iqhubeka imizamo yokutakula abamba ngokungemthetho abasemathunjini omhlaba eStilfontein eNorthwest inkantolo ephakeme yasePitoli isichithile isicelo senhlangano ebiyifuna uhulumeni uhlinzeke ngosizo oluphuthumayo kulabo abasemathunjini omhlaba. Khumbula mbukeli ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuze uyicinga amagama athi SABC izindaba.
Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ulandise elakuleli ngezibalo zakamuva emacaleni ahlukene. Umchunu uthi kwamanye amacala kukhomba umehluko uma ngabe kuqhathaniswa nezibalo zaphambilini. The 17 community reported serious crimes showed an overall decline of 5.1%. Specifically, conduct crime decreased by 3%. Property-related crime saw a reduction of 9.9%. And the other serious crimes decreased by 3.4%. Focusing on conduct crime, statistics indicate that murder decreased by 5.8%, sexual offences by 2.5%, and robbery with aggravating circumstances by 8.8%. We note this general decline and in specific categories of crime, not in fact categories, specific crimes as it were. Additionally, rape decreased by 3.1%, while robbery at residential premises and non-residential premises decreased by 1.3%. Uyaqala namhlanje umkhankaso weinsuku eziyishumi-nesithupha waminyaka yonke wokulwa nesihlava sodlame lweyamene nobulili kuleli, kanti wethulwa emcimbini obanjelwe eNorth West. Lo mkhankaso uqale ngemashi emigwaqeni yaseRustenburg lapho izakhamuzi izinhlangano zomphakathi kanye nezikhulu zikahulumeni zidele ilanga elikhipha umkhovu etsheni ngenjongo yokuqwashisa ngalesi hlava. It's important because we are calling on the entire society, especially men, to join the fight against gender-based violence. Izisebenzi zasemayini nazo zibambe iqhaza kulo mkhankaso. If you can look in the mining industry, we have the top 7 challenges, and gender-based violence is one of them. So we are here to show that all our mines in our region are participating in this initiative to show our stand. Isiqubulo salonyaka kuhloswe ngaso ukugqugquzela ukuzimela kwabesifazane, ikakhulukazi kwezomnotho kanye namathuba alinganayo. We are committed to creating opportunities for women and children, ensuring they have access to quality education, employment, and resources that enable them to achieve financial independence. This year's theme, it focuses on prevention and economic empowerment to foster financial independence and resilience. The campaign, emphasizing addressing the root cause of GBV, promote positive masculinity, promoting gender equality and creating economic opportunities for women and children. Ikomishana yezokhetho eNamibia iNEC ithi sikulungele ukusingatha ukhetho ngolwesithathu. Zingaphezulu kwesigidi izakhamuzi zaseNamibia eyibhalisele ukuvota. Amaqembu ezombusazwe asayigoqile nemikhankaso yawo. INamibia izwe elinabantu abangaphezulu kwezigidi ezimbili. Lathola inkululeko yalo ngo-1990. Iqembu elibusayo iSWAPO selihole yonke leminyaka selokhu lelizwe lathola inkululeko yalo. Lizomelwa owesifazane kulolu khetho, kanti lizithembile ukuthi lizohamba phambili. People who have never even run football clubs, want to become head of state. It's not on. The people of Namibia will not allow that. And therefore, SWAPO has won this election before it even started because of the popular support that the party is still enjoying after 34 years in power. Nokholi bhekene nengqinamba yamaqembu aphikisayo. We have been at the forefront of providing significant amounts of communities within those localities with electricity and with water infrastructure faster than has been done in the past 34 years. I've dedicated almost all my life fighting for the rights of all Namibians, challenging the status quo and championing policies that put people first. In me, Namibia has an interlocutor who listens, who cares, and who will work day and night to bring sustained development opportunity for all. Owayeyilungu leSWAPO naye ungenele ukhetho ngeqembu lakhe elisha athemba ukuthi lizoshaya into ecokeme. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu.
Mveli sibeka lapha ke indaba zasemini kodwa siyabuya ke kusihlwa ngehora lesikhombisa sisagiya ngalolu kaMageba nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.